ekuseni egameni likaJesu. Ngicela uphakamise izandla zakho nje mntana sekhaya. Ake sithi ukugobisa amakhanda wethu egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophilayo nonguyise wenkosi yethu Jesu. Nantambama uNkulunkulu onamandla onke. Nantambama libo lwethu laphakade wena usenguNkulunkulu. Baba wethu onamandla onke, phezu kwabo bonke onkulunkulu abakhona emhlabeni. Phezu kwabo bonke onkulunkulu, Baba wethu onamandla onke, wena unguNkulunkulu ongadalwanga. Baba wethu onamandla onke, elithi izwi lakho, uyini umuntu ukuba umthande kangaka? Indodana yomuntu ukuba uyilandelele kangaka? Baba wethu onamandla onke, sikubonile themba lethu, uthando lwakho phezu kweimpilo zethu. Baba wethu onamandla onke, wasithanda sesingenzanga kahle. Wasithanda uNkulunkulu ongcwele sesingakhulumanga kahle. Baba wethu onamandla onke, waba nguNkulunkulu sekunjalo. Baba wethu onamandla onke, sikubonile usilwela izimpi zethu. Sikubonile uNkulunkulu onamandla onke, usaphula. Sikubonile themba lethu usikhipha. Baba wethu onamandla onke, sikubonile uhamba nathi egameni likaJesu, njengokalokhu wena wahamba no-Israyeli ehlane waze wamwaza ulwandle lubovu. Baba wethu onamandla onke, sikubonile themba lethu uhamba nathi kungekuhle empilweni, uhamba nathi kukuhle empilweni, but azange ushiye, waba nguNkulunkulu njengoba usenguNkulunkulu nakulesi sikhathi. Baba wethu onamandla onke, yingakho sithi ngubayede nakule ntambama, sithi ngubayede themba lethu egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Asiyathandaza uNkulunkulu onamandla onke, nakule ntambama sithulisa yonke imimoya asayiniwe uNkulunkulu ongcwele ukuthi izolwisana nempilo zethu. Sithulisa lokhu uhlobo lomoya olukhishiwe phansi olwandle. Sithulisa lokhu uhlobo lomoya olukhishiwe phansi eJoskei. Baba wethu onamandla onke, siyalithulisa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu ulalela la wena moya, uyathula uthi cwaka ngegama likaJesu. Baba wethu onamandla onke, bese kuthi bonke laba batshontshiwe, laba bathunjiweyo, siyabakhulula phezulu emkhathini, siyabakhulula phansi olwandle, siyabakhulula emathunjini omhlaba egameni nasegazini likaJesu. Baba wethu onamandla onke, vula indlebe zethu sikamoya ukuze silizwe kahle izwi lakho egameni nasegazini likaJesu. Simemezela ukunqoba nakule ntambama. In the name and the blood of Jesus we pray. Awushayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ake ngibingelele ubaba wethu inisabsentsha umpostoli MJ Shabalala. Ngiyabingelela ngegama likaJesu, ngicela simshayeleni izandla. Ngibingelele ibandla lonke, ngibingelele obaba, ngibingelele abantu abasha, ngibingelele omama egameni likaKristu Jesu. Ake uyishayele izandla ukuthi ukhona nakule ntambama egameni likaJesu. Singakahlali phansi, ake ushayele umoya ongcwele izandla egameni likaKristu Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu. Singahlala phansi, angize ukumosha isikhathi. Hallelujah. Team, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela Thato egameni likaJesu. Nimshayeleni izandla. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Just give me only 5 minutes nje esikhathini sakho mntana sekhaya. Sizobe sesingasekho kule ndawo. Hallelujah. Funda kanye nami in the book of Psalms.
book of Psalms chapter 37. From verse 20. In the book of Psalms chapter 37 from verse 20. Jesus. Incwadi yamaHubo chapter 37 funde uverse from verse 20. Verse 20. Yes. Ngokuba ababi bayakubhubha. Ngokuba ababi bayakubhubha. Izitha zikaJehova zinjengobuhle bamadlelo. Yes. Ziyakunyamalala zinyamalale njengentuthu. Izitha ziyawunyamalala njengentuthu noma zingaba khona izitha. But ziyonyamalala njengamazolo. Usho njalo uDavide uthi yebo izitha zikhona zona. And izitha ngeke ihlale zingekho. But uDavide uyathembisa ukuthi zizonyamalala njengamazolo. Zizonyamalala njengentuthu. Uyayosibone isimoko sentuthu ukuthi siyasuka phansi sikhuphuka siye phezulu sigcine sesinyamalele. Kanjalo nezitha zakho ziyonyamalala kanjalo. Kanjalo nalabo bakuvukelayo bayonyamalala kanjalo. Qhubeka mama. Verse 21. Verse 21. Omubi uyakutsheleka angabuyiseli. Yes. Kepha olungileyo unesihawu aphane. Yebo. Ngokuba ababusisiweyo bakhe bazokulidla ifa lomhlaba. Yes. Kepha abaqalekiswa nguye bazakuchithwa. Yes. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova. Awiphinde futhi. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa uJehova. Uyayithanda indlela yakhe. Uyayithanda indlela yakhe. Noma ekhubeka. Akayukuwa phansi. Ayi. Uyakwenza njani akayikwenza njani? Akayukuwa phansi. Noma ekhubeka kepha kunento engeke yenzeke kuye. Akayukuwa phansi. Ngokuba uJehova uphasa isandla sakhe. Nkosi uJesu ngokuba uJehova uyasiphasa isandla sakhe. Ngokuba uJehova uyaseka isandla sakhe. uJehova useka isandla solungileyo wakhe. uJehova useka isandla sokhethiweyo wakhe. Bazalwane. Qhubeka mntana sekhaya. Noma ekhubeka akayukuwa ngokuba uJehova uphasa isandla sakhe. Yes. Kade ngimusha. Awuphinde futhi. Kade ngimusha. Yes. Manje sengimdala. Qhubeka mntanami. Angikaze ngimbone olungileyo. Awiphinde qala phansi. Kade ngimusha. Kade ngimusha. Manje sengimdala. Manje sengimdala. Angizange ngibone olungileyo. Hayi angizange ngimbone olungileyo. Eshiwe nenzalo yakhe. Eshiwa nenzalo yakhe. Iphanza ukudla. Hayi phinda futhi. Kade ngimusha. Kade nginjani? Kade ngimusha. Yes. Manje sengimdala. Manje sengimdala. Angizange ngibone olungileyo eshiwa nenzalo Angizange yakhe. ngize ngimbone olungileyo eshiwa uJehova. Angizange ngimbone olungileyo eshiwa uSumakade. Kade ngimusha. Manje sengimdala ngikhulile ngigugile. But angizange ngimbone okaJehova eshiyiwe. Angizange ngimbone okaJehova eselele emuva. Yes, noma ehlaselwa kepha ngizange ngimbone okaJehova. Noma elwiswa kepha ngizange ngimbone okaJehova ehluliwe. Kepha ngizange ngimbone okaJehova enqotshiwe. Kade ngimusha manje sengimdala. Kepha ngimbonile uJehova ehamba nami. Ingathi uDavide uyasho
uthi lalelani ngiye ngahamba noJehova abafowethu nabazali bami bangilahlela ehlane but ngahamba noJehova ifamily yami yangishiya ehlane but ngahamba noJehova lalela ngathi ngibhekene nesitha uGoliath azange ngimbone uJehova engishiya. How can I preach this afternoon? Can I preach this afternoon? Can I preach this afternoon? Asambe thathu hamba nami. Athi uDavide ngaye ngabhekana nebhere. Oh bangishiya ngabhekana nebhere ehlane. But ngangingangedwe ehlane. Nganginalo uNkulunkulu lona ehlane. Ngoba yena kamyekelelo wakhe. Ngake ngabhekana nengonyama. Ngisehlane ngingedwa but ngambona uSimakade nami ngoba hayi nginofakazi ngalo Jehova nginofakazi ngalo uNkulunkulu wami nginofakazi angaze ngimbone okaJehova eshuyiwe angaze ngimbone okaJehova enqotshiwe yes athi uDavide nginofakazi ngalo uNkulunkulu engihamba naye nginofakazi ngalo Jehova engihamba naye ngoba ngimbonile ngangisehlane ngilusa umhlambi kababa kwaqhamuka iphere ladwengulisinyane ngaligijimisa ngalibamba. That's why today ngimile ngespeed ngimile ngamandla ukuthi angizange ngimbone okaJehova eshiyiwe angizange ngimbone okaJehova enqotshiwe. Hilalela mntana sekhaya ungaba phakathi kweziphi but I'm here to tell you phakathi kwalezo ziphi he is there. Phakathi kwalayombi he is there. He will never leave you. He will never forsake you. Ngoba ngizange ngibone okaJehova enqotshiwe angizange ngibone okaJehova eshiyiwe angizange ngibone okaJehova. The Bible says kwakunomadoda amathathu abafana abathathu abancane ukufakazela into kaDavide elithi iBhayibheli bathi noma kungasenzekanga weNebukadnezar bathi makazeke ukuthi lo nkulunkulu asimkhonzayo noma engasasikhiphanga bathi siyazi ukuthi kuyosala ingcapha yokuthi asahambi sodwa yokuthi sihamba nalo nkulunkulu bangena phakathi ngoba naye angizange ngimbone okaJehova eshiyiwe angizange ngimbone okaJehova enqotshiwe. Izitha zakho ziyokuwa left, right and center but wena uzosala umile njengesihlahla senunda. Ewe bazalwane, we are serving uNkulunkulu onamandla sikhonza uNkulunkulu. Yangilimaza big boy, yangilimaza big boy. Lalelani bazalwane, sikhonza uNkulunkulu onamandla sikhonza uNkulunkulu ongahluleki noma sewuphakathi kwesimo uphakathi kanye nawe noma izimo sezikushaya but zikushaya kanye nawe. Elithi iBhayibheli ngalesikhathi uDavide ebhekana nolwandle olubovu bakhala kuNkulunkulu bakhala bathi yewe Moses usikiphalane eGibhithe. Wathi uMoses ngiyabona ake kuthule kancane ngibone ukusindisa kwesandla sikaJehova mamnomsa. Ubona isandla sikaSimakade ubona isandla songuyo nginguye. Elithi iBhayibheli uMoses umaye ephenduka ebheka kuNkulunkulu emtshela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu kuMoses, there is something in your hand, you have to use that thing. Elithi iBhayibheli wakhomba ulwandle lavuleka phakathi
wawena uIsrayeli angizange ngimbone okaJehova enqotshiwe angizange ngimbone okaJehova ehluliwe izitha zakho izona zizonqotshwa angeke uzizinqotshwe. They can fight, but they are fighting the losing battle. They are fighting the losing battle. They are fighting with you. Those who are fighting with you, they are fighting the losing battle. I know and happen. Kiamas, umhlengi wami. Umhlengi wami, mina ngiyamazi. Umhlengi wami, ngiyamazi. Umhlengi wami, ngiyamazi. Angikhulumi ngomhlengi womunye umuntu, but ngikhuluma ngowami umhlengi. Owangihlenga kukubi. Owangihlenga kuliwa. Ngiyamazi. Umhlengi wami akazeni futhi akalali. Athu David, izitha zakho noma zingakuvukela but angeke ziqede, because wena angeke baze baqeda uqedeki. We are serving the miracle God. Sikhonza uNkulunkulu weyimanga. Nakulesa sakhe isimo sincane kabe bamaphalaba isimo uyasazi. Wena wafika lapha endlini noma umuzi ngangithi ngisazomfakazela ukuthi sometimes ningizwa ngithefuya njena, sometimes ngibamba isikhathi ukuze ngikwazi ukukhuluma. Ngambona uNkulunkulu, ngambona umhlelembisi omagebhugebhu, ngambona ehlelembisi baze bamangala bathi uma bekhuluma kubazalwane baseRathanda bathi hayi siyaxolisa ukuthi umfundisi wena akasekho. Hayi bakhuluma kumuntu okhona. Ngithi it's too early for them ukuthi banga-celebrate. I am here to tell you ukuthi it's too early for them ukuthi banga-celebrate. It's too early for them ukuthi bangahlaba inkukhu ngoba ngizange ngibone okaJehova enqotshiwe. Bathi sengimdala ngihambile ngabona azange angishiye amapholoba, azange angishiyele emuva, but waba nami, wabamba isandla sami elithi iBhayibheli, usekela isandla sami, ubamba isandla sakho ukuzunga. Lalela ngikutshele, noma ngabe bafuna ukukuwisa, but he is next to you. Ubamba isandla sakho ukuze wena ungasheleleli luwe elithi iBhayibheli, uqinisa amadolodolo abuthaka abahambe izandla zabantu engileyo. Ngizothi namhlanje uzobamba isandla sakho, uzoqinisa amadolo akho. Lalela mntana sekhaya, ungaphelelwa amandla ngenxa yalesibuko osibonayo. Amandla mawangapheli, but he is going to give you power every hour to be through. Lord, give me power every hour to be through. Izitha ziyakuvukela, zifanele ukuthi zikuvukela, because izitha zakho zipave indlela into your destiny. Lalela, lalela, awukho mapholoba umshado ongenazo ibukeli. Ibukeli
kumele ukuthi zibe khona. Emshadweni kukhona abazothatha ama-notes amahle, but kukhona abanye abaphethe the red pen. So mina ngiyabathanda kuyo yonke into laba abaphethe the red pen, because there is the one abazongishayela izandla uma ngiya kwi-destiny yami. Uma sengiyofika kwi-destiny yami bazoklapha izandla bathi nembala simbonile uNkulunkulu wale ndoda, simbonile uNkulunkulu ohamba namuntu, simbonile uNkulunkulu ongashiyana endleleni. Lalela wena ungamshiya uNkulunkulu, but uNkulunkulu yena ngeke akushiye. Lalela sesothandaza, ngizothi mina mntana sekhaya athi uDavid angizange ngimbono kaJehova enqotshiwe, angizange ngimbono kaJehova ehluliwe. They can come together against you. Bangahlangana bahlangane ngegama lakho, bangahlangana emsebenzini bahlangane ngawe. Ungakhathazeki vesi kufanele ukuthi bahlangane ngawe, ungakhathazeki vesi kufanele ukuthi bakhulume ngawe, because you are the chosen one. Uma bengasahlebi ngawe mamnamsa bazohleba ngobani? Ngoba wena you are the chosen. uDavid, he was the chosen. That's why ezofakaza ngoNkulunkulu athi sengimdala ngihambile ngabona, but angizange ngimbone kaNkulunkulu kaJehova enqotshiwe. Ngabe seqala ngawe mamnamsa, lalelani bazalwane, ngabe kuqala ngawe phezu kwamandla angaka, phezu kwamandla angaka, phezu kwamandla angaka. Yewe bazalwane, lento kaNkulunkulu, lento kaJesu ingamandla, lento kaJesu ingamandla, akusiwona umdlalo. Uma kukuthi ufuna ukubona lokho, hamba ubuza kubathakathi base-areyeni yakho, hamba uyobuza kubathakathi bakwi-area yakho, baze babize wena ngomthakathi, because wena you are untargetable. Baze bakubize ngamagama, because lento abazama ukuyenza phezu kwempilo yakho ayenzeki. That's why behamba bekunameka ama-black party, uthi uma ubhekelena bathi nangu umthakathi, bese uthi ngithakatha kahle ngoba ngithakatha ngento enamandla, ngithakatha ngoJesu onamandla, ngithakatha ngoJesu owavuka phansi kwabafileyo. Namhlanje uhlezi kwesinene sikaNkulunkulu, uyangqusela imihla namalanga. Uyangithokozisa udondolo lwakhe nentonga yakhe, kuyangithokozisa noma abantu bengafuni ukuthi ngithokoze, but uma ngikuyena ngiyathokoza ngoba idondolo lwakhe luyangithokozisa. Elithi iBhayibheli sebewelile ngaphesheya kwavuka umhlabeleli kwaMiriam, kwavuka umhlabeleli kwaMiriam, because umhlabeleli ngeke uvuke usesephakathi kwesimo, but umhlabeleli uzovuka sewungale ngaphesheya. Kwavuka umhlabeleli wathi hashi ngenkoliyana kuselo lwakhe, kunezinye izinto ezizosala kulo nyaka ka-2025, kunezinto ezimele ukuthi zisale, because uNkulunkulu uzokuphakamisa, uNkulunkulu uzothatha from one level to another level, uNkulunkulu uzokuphakamisa, but kunezinye izinto okumele zisale. Bese sewuyahlabelela njengoDavide uma yebhala incwadi yamahubo athi angizange ngimbone okaJehova eshiyiwe. Ngoba abantwana bami siyathokoza noma injabulo ingasavumi, noma inyama seyala, but siyathokoza. Noma isimo sesingasavumi, but bapholoba siyathokoza ngoba yena intonga yenjabulo yakhe. Athi uJobe
Bring back thy joy of thy salvation. Lalela athi njengoba buyisa kimi injabulo yensindiso yami. Ngoba yena uyangithokozisa. Buyisela nkulunkulu injabulo yensindiso yami. Ngibuyisele back to my position. Ngibuyisele Jehova. Abanye bahambe baphelelwa injabulo. Injabulo kayisekho empilweni zabo. But uNkulunkulu uthi uzobuyisela. Bring back. Yathi mapholova. Hey, uyayibuyisa injabulo. Nami senginesimali. Senginesimali ngiyakwazi ukusmile. Kwazi ukuveza amazinyo. Ismile sasasiphelile. Kunabazalwana abaziyo ukuthi ismile sasesingasekho. Ukusmile kwasephelile. Usathane emengedla. Usathana angivukele. But there is only one thing that I know about my God. uNkulunkulu wami engimkhonzayo. Athi angizange ngimbone kaJehova enqotshiwe. Angizange ngimbone ngithe uma ngikhuluma kulamaviki aphelile. Ngathi noma unga disconnect imntana sekhaya obekhuluma eThekwini. Ngathi mina unga disconnect. Noma sezikushayile walala phansi. But you do only one thing. Just keep on connected emhlakazeni. Just keep on connected. Because uma zikushaya sewulele phansi uconnected. Ilapho uDavide besengenelela khona. Athi Yesu ngibabonile abantu behluleka but angizange ngimbone kaJehova ehlulekile because he is still connected. Kusumakade he is still connected. Noma sewushayisiwe mntana sekhaya wafana nerobot walala phansi. But irobot lisebenza noma selilele phansi. Likhipha wonke amakhalasi okumele ukuthi liwakhiphe. Likhipha ublue, likhipha ured, likhipha uamber, lilele phansi. Yemntana sekhaya ungabi disconnected. Be connected. Sihlusha abazalwane ba these days mamnomsa. Uma sezibashayile izimo baya disconnect. But thina siya disconnect. Noma sesilele phansi. Noma sesihleli phansi. But sihlezi connected. Sithi Baba, give me hour. Give me power every hour to be true. Noma izimo ngizibona zikhona. But give me power. Egameni likaJesu. Ngipha amandla amasha. Ngoba abakho uyabanezela amandla. Uyasenezela Jehova amandla. Uyasinika amandla. Usinikeza amandla amasha. Ngaso sonke isikhathi. Uyasinika amandla amasha. Nalapho umhlabelelo ungasavuki khona. Nalapho indumisi ingasavuki. Just wena khipha igama likaJesu. Uthi ngegama likaJesu konke kuzokwenzeka ngisho emthandazweni. Umthandazo ungasaphuma. Ungasakwazi ukuphimisela. But in the name of Jesus, the name elingaphezu kwawo wonke amagama uzokunikezela amandla. Awufunde mntana sekhaya uphinde ufunde. Sesiyathandaza. That's why before uzofunda, that's why uDavid athi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Why uDavid asho njalo? Athi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa kwesabo kubi. Ukhulunyiswa yinto eyenzeke esehlane. Ukhulunyiswa yinto eyenzeka ebhekane nesikhwaka. Wathi angisayokwesaba lutho yini into engingayesaba because wena ube kwenye nami usazoba nami. Athi ngiyazi ukuthi wena unami. Ngiyazi ukuthi wena unami. Kufunakala abazalwane abazoba na that faith. Abazoba nokukholwa okunamandla ukuthi noma sesibahlasela bathi hayi ngiyazi ukuthi wena unami. Athi umpostoli Paul ngikulwile ukulokuhle but kunento eyodwa engiyigcinile. Ngigcinile ukukholwa kwami.
ngigcinile ifaith yami. Wena ugcinene mntana sekhaya. Singaze sikhulume sande ngamaningi wena yini into oyigcinile. Just keep the faith. Phezu kwakho konke lithi iBhayibheli, uma ungaba nokukholonyana okuncane ongangenhlamvu yesina, ungakhuluma phezu kwale ndaba, indaba izokulalela. How much more isimo sakho asikho ngaphezulu kukaNkulunkulu. Simo sakho sincane kakhulu kunoNkulunkulu thina esihamba naye. Funda mntanami. Verse 20. Yes. Ngokuba ababi bayakubhubha. Yeah. Izitha zikaJehova zinjengobuhle bamadlelo. Lalela. Uthi uDavide izitha zikaJehova zingangani? Njengobuhle bamadlelo. Zinjengobuhle bamadlelo. Sometimes izitha esibonayo izitha zevangeli. Yeseyiningi izitha zevangeli. Zinjengobuhle bamadlelo kwabaningi. Babona ngathi yinto enhle. But noma sekunjalo angizange ngimbone kaJehova enqotshiwe. Zinyamalale njengentuthu. Omubi uyatsheleka engabuyiseli. Yes. Kepha olungileyo unesihawu aphane. Yeah. Ngokuba ababusisiweyo bakhe bazakulidla ifa lomhlaba. Bazakulidla simele ukudla ifa lomhlaba bazalwane. Ifa lomhlaba selidliwe ngabantu bezizwe. Okumele ngabe ifa lomhlaba lidliwa abantwana bakaNkulunkulu. But ifa lomhlaba lidliwa abantu bezizwe balidla ngokungesiwona umthetho ngokuba injabulo yabo ingeyesikhashana. But thina sinenjabulo engunaphakade. Injabulo yethu engunaphakade. Hayi mapholoba zingasishaya but ngale sizojabula sizobe sesidla the internal life. But ukuze uwazi ukuthi udle the internal life kumele uqale useselana emhlabeni uyicwecwe. Sihamba siyayicwecwa. Kubeka mntanami. Ngokuba ababusisiweyo bakhe bazakulidla ifa lomhlaba. Kepha abaqalekiswa nguye bazakuchithwa. Yes. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa uJehova. Enkosi uJesu. Dad mapholoba. Inyathelo zomuntu ziqiniswa uJehova. Asiqiniswa usawoti namanzi. Siqiniswa uJehova. Asiqiniswa ikhombo yamafutha. Jesus ngangena lapha emntakamkhakhe. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova. Uyayithanda indlela yakhe. Yes. Noma ekhubeka akayikuwa phansi ngokuba uJehova uphasa isandla sakhe. Ngokuba uJehova uphasa isandla sakhe. Kade ngimusha. Manje sengimdala. Angizange ngibone olungileyo eshiwe nenzalo yakhe iphansa ukudla. Angizange ngize ngimbone ukaJehova. Angizange. Bengiyaye ngibabona abantu basemhlabeni bayashiyana. Abantu bazokushiya. Yabona nje abantu bazokushiya. Hayi nami bangishiya. Bangishiya. Nawe futhi khona bakushiya into wena ufakazi wami khona bakushiya. And basazokushiya. Basazokushiya. Uyabona njengoba ubanceda ubasiza nje kangaka. Basazokushiya nalo uncedo lwakho. And bazokutshela ukuthi no besikade singakuncengile mase sebelidelile usizo lwakho. Ngisho umuntu mina ukuthi umuntu usazokushiya dad mapholoba. Umuntu usazokushiya. Abantu bayashiyana. Ungamsiza for 20 years. In 2 days akushiye. Athi bewungisiza njengoba bewuthanda. Bekuthanda wena. Angizange ngikubambe ngenkani. Hayi ngisho umuntu mina. Hayi ngisho umuntu. And futhi wena ubazi kangcono ke kunami. Umuntu umfake emsebenzini ajika axoshise wena. Asexoshisile. Masusu uyamkhumbuza ukuthi hayi phela khumbula athi ngangakuncengile ukuthi nalomsebenzi nyana wakho. Usho ngaleso sikhathi yena uyasebenza wena awusekho. Hayi ngisho umuntu.
Inhliziyo yomuntu yimbi. Inhliziyo yomuntu ingumkhohlisi. Don't trust the man. Usuku uyaluhawukela. Yes. Atsheleke nenzalo yakhe iyisibusiso. Yeah. Thetha kokubi. Yes. Wenze okuhle. Yes. Uyakuhlala kuze kube phakade. Angiphindele bese sesiyathandaza. Usuku lonke uyahawukela atsheleke. Lalela uthi uDavid uNkulunkulu usuku lonke uyatsheleka ahawukele. Njengoba nawe wenza nje utsheleka bese useyahawukela. Ungazenzi superwoman, wazenza uSuperman. Iproblem yakho wena ukuthi ufuna ukuzenza uSuperman. Ufuna ukuzenza noSuperwoman. That's why uzoyereka nje. Bazogita. Because when uzenza uSuperwoman, uzenza uSuperman. Ngesikhathi esingafanele, there is only one Superman. It's only Jesus Christ who died for my sin. He is the Superman. Uma ngiya kuye ngiyokhala, uyakuzwa ukukhala kwami. Uma ngiya kuye nezibongo, uyazizwa izibongo zami. Funda verse 27 bese siyathandaza. Thetha kokubi. Wenze okuhle. Uyakuhlala kuze kube phakade. Thetha kokubi wenza okuhle. Ngoba wena uyawuhlala kuze kube phakade. Uyahlala kuze kube phakade naphakade. But iyathi into esokwenza ukuthi uhlale kuze kube phakade. Thetha kokubi bese sewenza okuhle. Siyathetha kokubi, siyayihlanza inhliziyo zethu. Ngoba sifuna ukuthetha kokubi ukuze sihlale size sidle ifa lokunaphakade. Bazalwane sesiyathandaza iyothi uNkulunkulu asilethele yona emhlabeni ukuthi siyodla naye ifa laphakade sihlale naye sibuse. But siyobusa kanjani? Ngoba isondo sithandela kithi kangaka nje. Siyobusa kanjani ngenxa yezimo esihlangana nazo? Athi uDavid sengimdala kepha ngimbonako kaJehova enqotshiwe. Noma izimo zingaba against wena, but wena thetha kokubi. Noma izimo zingafuna ukugubezela, but wena thetha kokubi. Wenza okuhle kukaJehova. Ngethelela. Ngokuba uJehova uthanda ukulunga. Akabashiyi abangcwele bakhe. Bayalondolozwa kuze kube phakade. Benzani? Bayalondolozwa kuze kube phakade. Abakabani laba balondolozwayo? AbakaJehova. Angiyamthanda uDavid. Uthi abakaJehova bayalondolozwa kuze kube phakade. In other words, abakaJehova bayafihlwa. AbakaJehova bayasibekela. AbakaJehova wenza sure ukuthi uyabavikela. Kunomhlabeleli othi ungizungezile ngemuva nangaphambili, wathatha isandla sakhe wasibeka phezukwami. So in other words, which means ungisibekele, which means ungivikele kukho konke okubi, ungivikele kukho konke abakucebayo ngempilo yami, ungivikele whatever kuvuka izimo, but yena ungivikele abaceba okubi ngempilo yakho. uNkulunkulu makabawise 10 times kulana ndlela lena bahlela ngayo abacebela okubi ngayo. Hey, qedelela yinde le ndaba le. Ngokuba uJehova uthanda ukulunga. Yes. Akabashiyi abangcwele bakhe. Yeah. Bayalondolozwa kuze kube phakade. Yes. Kepha inzalo yababi iyachithwa. Yeah. Abalungileyo bazokudla ifa lomhlaba. Balungileyo bayodla ifa lomhlaba. Bahlale kuwo njalo njalo. Hlale kuwe njalo njalo. Umlomo wolungileyo ushumayela Nanso ke la ngifuna khona. Umlomo wolungileyo wenzani? ushumayela ukuhlakanipha. Umlomo wolungileyo ushumayela ukuhlakanipha. Umlomo wolungileyo kuphuma ubuhlakane emlonyeni wakhe. Umlomo wolungileyo ukhuluma ukuhlakanipha bukaJehova.
Umlomo walungileyo awukhulumi noma kanjani. Umlomo walungileyo uyawaqaphela amazwi. Umlomo walungileyo awuhlambalazi. Umlomo walungileyo uyabutha amagama wawo. Umlomo walungileyo ushumayela ukuhlakanipha. Ake siphumeni siyoshumayela ukuhlakanipha. Mhlaba uyabhubha ngaphandle. Kepha thina sibhizi sifana njengomhlaba. Sihamba njengabo umhlaba uyabhubha. Umlomo wolungileyo ushumayela ukuhlakanipha. Qedelela mntana sekhaya. Ulimi lwakhe lukhuluma ukulunga. Amen. Sewuqedile. Ulimi laloyo muntu lukhuluma ukuhlakanipha. Umlomo wakhe indebeni zomlomo wakhe kuphuma ubuhlakani kwamazwi kaNkulunkulu. Ake uthi beka amazwi obuhlakani endebeni zomlomo wami. Ayikhuluma mntana sekhaya ungasabe. Funa lokhu ukuthi uNkulunkulu abeke amazwi obuhlakani endebeni zomlomo wakho. Ukuze uzokwazi ukuthi ukhuluma ubuhlakani bukaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu uyanezezela. Kohlakaniphileyo uyandisa. Kolungileyo uyanezezela. Bese ayaphasa isandla solungileyo wakhe. Thinga ngimdala but ngiyabonga Nkosi ukuthi wena uphasile isandla sami waphasa unyawo lami. Kunyaka ka-2023 if I remember that uMapholoba kwakuyi-8 zakaJuly 2023 okwakukubi but ngambona uNkulunkulu engiphasa ngesandla sakhe. Ngambona uNkulunkulu enami, ngambona uNkulunkulu ehamba nami. Ngimile njena, ngimile namhlanje ngoba uNkulunkulu wangiphasa. Abanye banobuhlakani bazalwane. Ngimile nje namhlanje phambi kwenu. USathane namadimoni akhe wayesefungile ukuthi lo muntu lona angeke aphinda kwazi ukuthi akhulume. Ngimile njena ngabe ngishosha namhlanje. But ngenxa yesandla sikaNkulunkulu here I stand. Ngiproclaim indaba ezilungileyo. Ngishumayela indaba ezilungileyo. Ngikhuluma indaba zokubuya kweNkosi uJesu. Bathi kubane kuthiwa bekuya ngokuthanda kwaSathane namadimoni akhe. Ingaba zange ngime kule ndawo. Ingaba ngimanga ngimemezela ukubuya kaJesu. Ingaba ngimanga kule ndawo ngimemezela indaba ezilungileyo. Because kunesikhathi esifikayo empilweni yomuntu lapho uSathane aplana khona qethe. Athi uma yeseqedile bese seyitshela ukuthi it's over ngempilo yakho. Bese uthi uJehova step in. Abe sayavela uDavide athi angizange ngimbone kaJehova enqotshiwe. Noma ngabe kuthiwa seqediwe ngempilo yakho but angizange ngimbone kaJehova. Ingaba ngimanga kule ndawo. Uyazi bazalwane labantu laba abasemgaqweni laba abehla benyuka. Abehla nje benyuka emgaqweni behamba. Uma ungangena phakathi kwaleso simo. Uma ungangena phakathi kwaleso simo leso. Angicabanga ukuthi wena ungabuya. Aningizwe. Ngisho mina lo muntu lona osekhohliwe. Abantu abaseceleni kwakhe. Osekhohliwe ukhohlwe ubaba uMapholoba ungamazi ukuthi ubaba uMapholoba. Ngane ukhohlwe njengoba uhlala phambi kwakhe. Uthi mawumbheka ungamazi ukuthi igama lakhe ubani. Ngikhuluma ngale yonto leyo. Ukhohlwa abantu befamily yakho noma befikile bezokubona Nkosi uJesu befikile bezokubona ungazi nokuthi ubani udame nje uhleke ungazi ukuthi uhlekani. Inqondo yakho ayisekho. Ngiyamazi lo nkulunkulu lona athi befikile bathi bazokubona ubabheke emehlweni inqondo ayisekho. Inqondo yakhe ithunjiwe, inqondo yakhe ithathiwe. Bathi ngiyamazi loyo nkulunkulu abuyisele inqondo yakho, akubuyisele inqondweni zakho. Ungadlali ngabantu abagulayo, ungadlali ngabantu abaphanjelelwe izinqondo. Because I've been there in that situation. Umuntu esela naye umphethe athi uma yefikile unga-understand ukuthi uyena kubani because inqondo yakhe ayikho. Sometimes abazalwane
bacabanga ukuthi le nsindisi ngumdlalo. Bazalwane, uJesu akusiyona umdlalo, asiyena uBlack Mamba le. Sikhonza inkosi ekwazi ukurestore into zabantu, sikhonza uNkulunkulu. Bazalwane, njengoba bebhizi behamba bedlala uBlack Mamba le, bazalwane, uma simile lana asidlali bazalwane, asidlali. Njengoba ngimile njena ngimemezela ngoJesu, one day umpostoli engithembile ngemphefumulo yena, ngizobuzwa ngemphefumulo yena ukuthi yini lena engangifida yona, yini lena enganginikezela yona. Abantu abaningi bacabanga ukuthi it's easier ukukhuphuka uyoma laphana epulpit. It's not easy, it's not a pub and place. uNkulunkulu uthemba umpostoli ngemphefumulo yena, umpostoli wathemba mina ngemphefumulo yena. Uma nginganifida into wrong, kuzoqaliwa kumpostoli ukuthi ngakuthemba ngemphefumulo yalabantu. Wena wathatha wanikezela kwabanye abantu. Bheka namhlanje ukuthi bakuphi. Lalelani bazalwane, we are not playing games. Asidlali uma silana. That's why kumele ukuthi uma ufika kule ndawo kuzomela ukuthi ukhohle ukuthi uze nobani, kuzomela ukuthi ukhohle ukuthi uhamba nobani, ngoba wonke umuntu ngelinye ilanga uyasimela phambi kaJehova, uyasimela phambi kaNkulunkulu. It's not about me, but it's about you. Siphelile isikhathi sokudlala bazalwane. Sidlalile kwanele, sidlalile kwanele. Bathi manje asisadlali uBlack Mamba le, asisadlali icawe, asidlali icawe. Oya asisadlali bazalwane, asimfunene senokutholakala. Uma kubiza ukuthi siza kuma all night prayers, sizothandaza bazalwane, ngoba abazalwane abaningi badisconnectile. Bathi manje isikhathi sokuthi uconnect, ubuyisele kuJehova, uzibuyisele kusimakade uconnect, because awulazi ihora nosuku ukuthi liyofika nini. Awuyazi irapture yakho ukuthi iyofika nini, awazi ukuthi uyobizwa nini. That's why kumele ukuthi uhlambe izingubo zakhe egazini likaJesu, kuzomela ukuthi ushintshe indlela yokwenza. Because thina bazalwane sahamba sasonda nangesikhathi ekungasiyisa kusesisona isikhathi sokusonda lesi, isikhathi sokukhonza each and every day, each and every day. Kumele simkhonze uNkulunkulu kwangazathi azange simkhonze. Elithi iBhayibheli ngenxa yobude bendlela uthando liyophola kwabaningi, uthando kwabaningi selipholile bayaphushwa njengama wheelbarrow. Uma kuthiwa kiwe enkonzweni bayaphushwa, uma kuthiwa kiwe emthandazweni bayaphushwa. Yonke into yabo njena iyaphushwa, yonke into yabo kuyaphephethwa, kuyaphaphethwa nje. Bazalwane, kufunekala abazalwane abazokwazi ukuthi babone ukuthi isikhathini leso, isikhathi esesikusona, isikhathi siyaklika, asesisona isikhathi sokudlala, asesikhona isikhathi sokuthi sidlale uBlack Mamba le. Asumenzime ngeenyawo. Bayethe uNkulunkulu ongcwele, bayethe libo lwethu laphakathi, bayethe isithando somphefumulo wethu, bayethe libo lwethu laphakathi, bayethe wena ngcwele kaIsrayeli, bayethe uNkulunkulu onamandla onke, egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla onke nakule ntambama, ake usibuyisele kwiposition us egameni likaJesu. Siboyisele uNkulunkulu onamandla onke, silibandla lakho, siyabona ngokwenza nangokukhuluma kwethu. Baba wethu onamandla onke, athi uDavide angizange ngimbono kaJehova enqotshiwe. Baba wethu onamandla onke, angeze ukunqotshwa yilona ozohlala kuwena, angeze ukunqotshwa yilona ozosinika kuwena. Baba wethu onamandla onke, ake ubambe izandla zethu ezibuthaka, ake uqinise amadolo wethu,
axegayo bamaphela bacela uze ngaphambili uzothandaza baba egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga wena omdala kulensuku. Siyabonga somhlekazi. Waze wasonda uNkulunkulu. Kubeka njalo dwala lethu. Sifide ngezwi lakho. Sifide meluso ingcwele. Siyabonga meluso namandla wonke. Izwi lakho linamandla liyaphilisa. Siyabonga ngamadoda wavusile kulesikhathi. uNkulunkulu ungcwele ukuthi wathemba ngempilo zethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kubeka njalo ubamise, ubanike umyalezo, ubanike imeseji. Egameni linamandla wonke uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyabonga meluso namandla wonke. Ubuyisa ithemba empilweni zethu. Siyabonga meluso oyingcwele. Ubuyisa ithemba kubantwana bakho. Ukuthi okaJehova kanqotshwa ezimeni abakuzona nakade sebekhathele bebona ngathi sekuphelile ngempilo zabo. Meluso ingcwele ubuyisile amandla akho uyabagcwalisa ukuthi abanqotshwa ngoba bangabakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga meluso ingcwele ukuba uNkulunkulu oyingcwele uyashintsha isitori sabantwana bakho okade kubahlula meluso ingcwele. Kuyashintsha, there is a turnaround. Yiba sebehlula kona egameni likaJesu okade kubaxosha isimo siyashintsha. Yibo abaxosha kona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sithi sondle uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sondle ngezwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke. Meluso ingcwele nakade sebethi kuphelile ngemshado yabo. There is a turnaround uNkulunkulu wethu oyingcwele okaJehova kanqotshwa. Siyabonga nakade sebethi kuphelile ngisho emsebenzini. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi uyabuyisela uNkulunkulu oyingcwele ubusha njengokhozi la sebelahlekelwe yizinto. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ukuthi siyabuya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nabangasebenzi uyabuyisa ithemba kubo. uNkulunkulu wethu onamandla uyabalokhetha, uyalokhetha izinto zabo empilweni yabo ngoba okaJehova kanqotshwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sibonga ngisho i-unity uNkulunkulu oyingcwele uyayibuyisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke. Phinda ugcwalisa abantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele bagcwalise ngothando egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uhlangane nabo ezidingeni zabo. Uyabazi wena uNkulunkulu oyingcwele. Size kuwe Jesu, size kuwe mnikazi wabantu, size kuwe uNkulunkulu. Asileko thina singakwenza kubo kepha baphilonga kuwe. Nansi insali yakho, nansi insali yakho. Abakho nabantu umnikazi wabo uNkulunkulu oyingcwele. Yenza umehluko empilweni zabo. Yenza umehluko uNkulunkulu oyingcwele. Beze kuwe bakuthembile. Beze kuwe ngethemba. Beze kuwe uNkulunkulu. Abezile kubafundisi, abezile kithi. Kepha usithembile wena ngabo. Yenza uNkulunkulu wethu. Yenza into phezu kwempilo zabo. Isimo sabo sishintshe. Shintsha isimo sabo. Babuyele emuva ngasafani. Babuyele emuva nethemba elipheleleyo elikuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke. Wena uNkulunkulu oyingcwele uyamupha yethile yamandla. Abanye balahlekelwa amandla. uNkulunkulu oyingcwele bagcwalise ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla wonke. In Jesus' mighty name we have prayed. Ashayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu.
Siyabonga kakhulu egameni elinamandla egameni likaKristu Jesu. Before ngizovala ukhona othi mina lenkosi uJesu kangiyazi. Cela nje just uphakamisa isandla sakho. Egameni likaJesu ngeke ngikubize ukuthi uzoshumayela. But you raise up your hand. Othi mina ngifuna ukwazana nenkosi uJesu. Athi umhlabelelo ukwazana nenkosi uJesu kuyinhlanhla lokho. Sisindisiwe sonke. Cela sishalele uNkulunkulu izandla egameni likaKristu Jesu. Kulabo abasibukelile emakhaya siyabonga kakhulu. Uma kuukuthi ufuna ukusupporta lo msebenzi lona njengoba sesikhona lapha ku 1KZN ngo 8 o'clock ebusuku every Sunday 8 o'clock. Uma kuukuthi ufuna ukusupport ukuthi sikwazi ukuthi sihlale sisemoyeni every Sunday 8 o'clock, ngizocela ukuthi utshale imbewu yakho. Nawo ama-banking details laphayana escreenini sakho. Every Sunday 8 o'clock siyatholakala ku-1KZN. Inkosi yomusa inibusise. Siyabonga. Cela sishalele uNkulunkulu izandla once more ngegama likaJesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane egameni likaJesu. Sesifike emaphethelweni ethu alenkonzo lena. Siyatholakala ke bazalwane nobane bayibonile Eagle Mountain last week Sunday. Hawu kanti nibhekelela mapha ama channel bazalwane.